hayi yikho nje yabona abantu engibasabayo nabo wash napa abantu engafuni bebe ne mistake peace ngoba ngiyazi ukuthi bazobe nakekile obani lapho kanti wale ulive kunjani ngiyaqala manje ungena yabona kakhulukazi ake silinde sibone ngoba abavukile funa sigade le yanto ingabhayizisi ingoma yeah shutha lapho wona ama voice afuna ukukhandwa nasho hayi alula abona bayeza 18 viewers please 18 viewers asibale 25 viewers Facebook lo yeah visualize la 34 viewers wozan 41 viewers 52 ngabe ngoma phela 60 wozan yabo phela fire yabo phela fire yazikasa Abani bora!
Mnandi uzoyikhipha. Yeah. Kamnandi. Bathini? Nawe manje sineni manje. Peace. Yenzakaza uthini? Kathi mina ngitaba msaleli. Ayakubulelisa manje. Kasenis manje. Ayikuqasha phesheya phela. Ufela amaphinde angathathela wako kwamanje. La consider. No, it's live. Live. Amen. Hallelujah. Uzuleli baba. Hayi ke. Kulungile. Greetings to my people. Hayi. Ufuna amaphikisi. Ngiyabonga kapya. Omne. Hayi, siyabonga baba. Ufuna. Ubaba ke uyeza ubaba umgube. Ngikotseleng kaSisulu. Ngikotseleng kaSisulu. Sheba high. Asibonge ithuba.